Voices rap. Age strong, this is awesome. Awusomadoda hena usho kanjalo ulihle xhakaza madoda bethi awusuka bathi badaba hena nje bathi unyuswa umjolo kuba ngithi umjolo umnandi ke yini abantu bethu umjolo uyalisa nomunyisa ngobumnandi ngesazi phela mntana noVoice FM ukuthi ngabe umjolo unyisa kahle nomunyisa kabi. Kodwa-ke mina-ke Nkosi yami, mina sengimdala Nkosi yami, mina nomjolo nje hayi asihlangani Nkosi yami, asihlangani sengimdala Nkosi yami, ngathiwani ukujolo ikhehle elingangami. Phela yazi uma ujolo usumdala ngitshele nje imfihlo, isikrithi nje ngomjolo. Mawuthi ujolo usumdala bakithi, uvele ushaya umthetho lapha emjolweni. Imagine usuthi uyajola wena kapha, uyafika emjolweni uzoshaya umthetho. Iyabasisho ingane nje. Hey, nali ikhehla. Lethini ikhehla kimi. Alright, mina baseFM manje mdlalele ekhaya. Hey, kwaze kwamnandi emsakazweni wakho iVoice FM siletha intokozo. Hena nje ohleli nawe uthobani uVincent uNchapheka lo Mthembu ke umvelasa unjena ligogwadla bathibakala ibala kube ukuthi edlala iwele ngithi nina maciko sondelani manje emsakazweni wenu ningene lapha ku streamline sethu madoda ngoba ngiyazi ukuthi uzothola injabulo, uzothola ukuthokoza kusuka manje kuyoshaya lona ihora lesishaka lolunye hele nje ngoba sobe sesikudosela